Mbukeli, sikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lesihlanu ntambama. Azikho izishona zingenandaba zalo. Lezi ndaba zethulwa ngu-Aphelela wakwaThemba. Nazi ezinohlonze mlaleli. I-SANDF yenze isiqiniseko sokuthi iqembu lamasotsha alimele kabi ayedinga usizo lwezempilo oluphuthumayo afikile ekhaya evela e-DRC futhi azothola usizo lwezempilo oluseqophelweni eliphezulu. Indoda eyaqoba isandla sowesifazane igwetshwe iminyaka engama-20 ejele eMala Regional Court ngomhla ka-24 February ngomsombuluko. Ibamba likaKhomishina wamaphoyisa wesifundazwe uDokotela Zept Mkhwanazi wemukele isigwebo esiqinile esizothumela umlayezo kwabanye abenzi bobubi be-gender based violence. Mbukeli, asikubingelele uma ngabe usanda kungena. Ezihamba phambili yilezi. Asikukhumbuze ukuthi lezi ndaba zikhona kwinkundla zokuxhumana iFacebook, iYouTube kanye neInstagram. Ngena kuzo ngamathi Daily Pictures 20 nakanjani uzozithola. Owesifazane oneminyaka engama-66 odlengulwe waphinde wabulawa utholwe ngesonto ngomhla ka-16 kuFebruary. Indodakazi kamufi u-Adela Bika ubika ukuthi uma wakhe ubehlala e-MPM Lodge edolobheni laseHazyview esifundazweni saseMpumalanga. Unyamalele ngomhla ka-14 February ngemva kokuvakashela komnye wabangani bakhe ngehora le-10 kuya kokugamanxa kwehora le-12 ntambama. Kubikwa ukuthi uVan Bosch ubehambe kahle ngenkathi esuka lapho umngani wakhe ehlala khona ebuyela emuva ekhaya. Mbukeli, sizibeka lapha-ke besikuphathele zona namhlanje. Sizobuya nezinye izindaba kusasa kuze kube ngokuzayo.